Ukhona yini omunye ubhuti usumtholile empilweni yakho? Bengevele ngihlale nje ngilinde yena. Oh, shuthi ukhona umuntu. Ukhona. So nami angifisi ukuthi mhlawumbe ngenze iphutha elifana nelakhe. Yabona ukuthi ngigcine sengitholela sengizoxolisa. Cha, mina sengisile. Angisayenzi lento. Awusayenzi. Noma thuthi uyayenza. Mina nje amasimba abuyele enqini. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV, uhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest yami ihleli la eceleni kwami, means ukhona lo muntu esenhlizweni yakhe o-special, ngale ndlela ukuthi usafisa ukuphinde futhi ahlangane naye indaba zothando. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sobona kunjani? Uyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo Ngwandlela. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo. Oh, mina ngisifundo Sibongo Khumalo. Khumalo. Umashobane. Ubuya kuphi? Ngasophongolo. eNatali? eNatali. Okay. Ufike kanjani la eJohannesburg? Amatoho nje angilethela ejuice. Okay. Ufike umuphi unyaka la? Ngafika ne-2021. 2021. Oh, all right. Usahleli kanjani ke? Akuhlelekile kahle man. Lo mama engasekho phela. Manje bengifuna uzama ukungitholela i-love back kuye. Okay. Usuka naye ePhongolo noma umuntu oqale ukumbona la eJohannesburg? Umuntu nje ngiqala ukumbona la eGoli bese ngila eGoli. Okay. So nahlangana ke kusiphi isikhathi kumuphi unyaka? Ngicabanga ngase nginonyaka ngikhona 2022. Okay. Okay. Sazana nje kangcono nje wathatha inamba yakhe nje sahlangana Shoprite. Okay. Uyothenga izinto. Phela ngenza ubugentleman ngimbambisi. Okay. Ngikumbisa le. Inqola. Yena wayehamba yedwa lapha? Wayehamba yedwa. Umbuzo unaye nomlisa. But wayengenayo ngalesa sikhathi. Okay. Wena wawunayo mistress empilweni yakho? Ayi, ngasho ukuthi wayikhona lo depend sasingasabambisene kahle. Okay. So kwaphela ke kunina noba2. Base ngiba naye. So beniphathene kanjani ke ubudlelwano benu busanda kuqalisa kuze finyelela la khona senihlukana khona? Besiphethene kahle. Phethene kahle nje besizana nje lapha nalapha. Financially noma ezinye izinto? Kwezinye izinto nje. Okay. Bestika kahle besupportana ukuthile umuntu mayinakho. Okay. Namandla akafinyela lapho. Okay. So the time kade nisahlangana la ekhaya lakho la uzalwa khona ubusuka wamtshengisa khona ukuthi bamazi? Cha bengakamvezi kodwa bengisahlela nje ukuthi ngifike umveze ekhaya phela. Okay. Okay. Ngikwasibona ukuthi uyangishiya. Oh. Ekhaya lakhe yena la izalwa khona ubesekhulumile ngawe wabatshengisa wena mhlawumbe okungenza ukuthi bakwamukela? Kubo nakhona bengingakayi kodwa nje kade bengazi abakubo. Lothi bengakase ngifike. Nixhumane encingweni? Yebo, ngimake ukuthi siyakhuluma senzela ama-video call. Okay. Babone. Okay. So ke yini le engene phakathi kwenu naze nakhetha ukuhlukana? Niqhathwe yini? Ubusoka. Ubusoka ubisiqhathile. Okay. Sibengaqondo. Mama usuyabona. Kanti wayethe ufuna ukuba yedwa. Wabanje. Wabanje. Uqonywa kanjani wena ngoba phela ushilo wathi ufuna ukuba yedwa? Yini enza ukuthi uqonywe manje? Eqonyweni kwakho futhi awucabanganga ukuthi sekunezifo eziningi manje. Ezinye zalapheka, ezinye ayelapheki. Ngicabangile lokho kodwa phela bengiyivikele benginalo ukuthi cha. Okay. Okay. Kanti bengazi ukuhamba ngibani. Okay. Bengenza ukucophelela. So uzumtholela omunye umuntu ongenzeka ukuthi singambiza ngomnakwabo ngesimanga sokuthi bowungenele ngaye noma uganga nje? Cha nje kokuganga nje hayi ngoba nganganele ngaye. Okay. Okay right nje kakhulu. Okay. Ngakho ngisafuna ithuba lokuthi siphinde sibe nalobo abudlelwano sasinabo. Okay. Mawubhekile ngokumazi kwakho busazobuyela ubudlelwano benu
full leyanto obaba uyiyona ngaphambilini noma mhlawumbe sekuzoba khona ukuncikiseleka ukuhlezi ukhunjuza ukuthi phela uyaqonywa wena ukuhlezi ukhunjuza izinto ezirongo wazenza ngaphambilini nisandawonye complainer imibuzo engangozulu nje yonke lonto leyo. Ngiyacabanga imibuzo isazoba khona. Okay. Kodwa-ke nginethemba ukuthi kuhamba isikhathi mase ebona ukushintsha kwami. Okay. Yohamba iphele. Nahlukana nini? Mhlawumbe wethu ngicabanga makuqala unyaka lo. This year. Sesisiya kukhulu leso sikhathi. Awucabanga ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi usenawo omunye umuntu anaye empilweni yakhe kwezothando and angafuni nokuphazanyiswa mekuza ngakuyena. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka usenayo phela umuntu wesimama uyashayelwa vele. Oh yes. Kodwa-ke phela ngizocela ngincane lapho. Okay. Ngibone ukushintsha kwami nokuthi Yes. angilutho ngaphandle kwakhe samdingi. So ufuna ukubuyelana naye ngoba nakho umkhumbulile nje, ufuna ukuba umuntu wakho nje noma ufuna ukwenza izinto zibe semthethweni kahle umthathe nje kahle. Umuphi isibongo sakho? Sengifuna izinto zibe semthethweni. Okay. Unjani ulaka ke yena mama? Umama uyalifihla ulaka lwakhe uhlala njengomuntu ophansi phakathi. Okay. Unamahloni. Ayena umuntu othethayo? Ayakayena umuntu othethayo ngase ngisiphile. Okay. Ngithi waqasuka ngalela suku lana kodwa nje. Akayena umuntu onolaka. Bese nike naxoxa ngezinto eyiyele ekuthenini libe nabantwana nabathu. Cha bese ngakabi nje nabantu kodwa nje sathi sewuyovela umntwana mase isikhathi. Okay, anemjahanga. Hayi bese ngamjaha. Okay. Ngimtholeleke usisi and uvumile ukuthi eze. Uyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile kuhlelo. So ngiyacela nje ukumlanda ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye usimbona. Angikhike. Mbuke lapha ekhaya anisixolela kakhulu ngomsindo engenza ukuthi niyawuzwa lapha emumva. Indawo esikuyona njengamanje iya-renovatwa. Sona kanjani ngeke ungabi khona umsindo ngeke ngachaza ngaphambilini ukuthi asikho eNatal sise-Johannesburg. So ngicela nje ukuthi nisimele kancane ngomsindo kuzoba right. Nginesho ukuthi nizokwazi ukuthi nisizwe. Ngiyacela silandelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke usisi uvumile sasijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi asamkele isicelo esizomcela sona. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Abunjani? Ngiyaphila nami. Mina ngomamtolo ngandlela. Ngicela ukwazi igama nesibongo. Hayi nomfundo ngabuthelezi. All right. Ubhuti engihlelayo yamazi? Hayi yamazi. Umazile kuphi? Sike sahlangana naye etolo nje. Okay. Kwase kwenzalani phasi kweni bawuthu? Shuthi kubhutike wayibika kimi bo. Okay. Nje uyazi na impilo yomuntu osifazane ke sazwana ke ngokwempilo ke. Kwazi wafika la ekutheni phela ubhuti nje naye wahlula kuyibamba sahlukana. Okay. Okay. So njengoba ela ubhalile kuhlelo elithi Love Back and waqela ukuthi simhlanganise nawe. So ucela ukukhulumisana nawe kahle kahle esekubhekile manje. Ngiyacela ukuthi umneze isikhathi sakho umuze ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana. Okay, ngicela ngiyaphila. Ufanele la Love Back ngoba impilo yami imile uma ungekho mama. Safisa ukuthi siphinde sibe nobudlelwane nawe. Lobe sasinabo. Ngiyazi umono wabo. Umono obudlelwane bethu yini. Kodwa-ke ngizocela ukuthethelele kulokho ngakwenza ngesenzo sami. Angazi-ke kodwa-ke phela uma usuqhubekile nempilo kodwa-ke mina ngathi ngiyazama ukuqhubeka nempilo ngihluleke kungekho mama. Engingathanda ukuthi ungiphe ithuba futhi nokuthi ngiphinde ngilungise isimo sibili ekuqaleni. Angazi noma ngaphendulana. Yes. Mayethi impilo yakhe imile mhlawumbe imiso yimi ngoba phela mina impilo ayimile iyaqhubeka. Uthena ekwenza yena lokho akwenza wabheka ukuthi mhlawumbe kimi kufika kanjani noma wakwenza wena ke ngicabanganga. Angimazi ukuthi uthini. Cha futhi
yimi njengagama ngendlela yokuthatha izinto ungacabangi, kodwa-ke manje ngicabanga ukuthi ngokomqondo sengikhulile manje ngiyazi into engifanele. Manje uma uyasitshela kufanele sekufanele kimi loo nto. Ngifanele kuwena sekuqaleni manje. Wase Kufanele kuwena. Ngase ngiyabhimba-ke mina-ke kodwa-ke manje mina mhlawumbe bengingahlala sonke isikhathi ngilinde wena ngoba phela uNkulunkulu wami. cha ngisho ukuthi ungilinde. Ngakho ngicela ukuthi bakithi uphinde unginike ithuba leliya unginikelayo. Wena wake wabona amasimba ebeleni nqini. Cha wabuyeli kodwa nje phela mina ngiyacela akukho ngicela. Yabo sisi wami kuthiwa amanzi la ahamba khona phinde ahambe. Mina wami amanzi awami. Mina wami ngiyawaqhubezisa aqhubeka ahambe. Adlule nomphela. Adlula nje nomphela. Cha kodwa masibambisene aphinde ame manje. Ayikho nje into engaphinde ilunga. So usafisa ukuphinda ube naye futhi. Hayi, umuntu uma eyisifebe nje ohleze eyisifebe. Hayi umshintshi nje. Mashayini sengishintshile. Ukhona yini omunye ubhuti usumtholile empilweni yakho? Bengevele ngihlale nje ngilinde yena. Oh, shuthi ukhona manje. Ukhona. So nami angifisi ukuthi mhlawumbe ngenze iphutha elifana nelakhe. Yabona ukuthi ngigcine sengitholela sengizoxolisa. Cha mina sengisimile. Angisayenzi lento. Awusayenzi. Noma thuthi uyayenza. Mina nje amasimba abuyele enqini. Ngiyacela bakithi dakasheni. Yabo nje mhlawumbe singakhuluma nabantu bakithi. Noma bathu mina noma wathi ubukhala benge ngivumi nje. Lento wathi uma uyenza wangacabanga ukuthi mina ngizizwa kanjani. So sasenenhliziyo ebuhlungu. Nje mayengibuyisela emuva iba buhlungu yona. Kodwa nje indaba ayisuka ngisenandaba naye. Yeah. Noma unovalo lokuthi umuntu othandana naye manje uzongenza kayibone le video uthola seniyacabana. Yabo angifuni nje futhi nje aze sixabane sifike lapho bo. Siqatshaniswa nguye. Lo muntu wahlala isikhathi sihlukene naye engangibuzi engangibuza impilo angibuza ukuthi siyaqhamuka manje soqhamuka manje sewusindarela ayibo sicathulwa sekulinganiki. Ngizokhuluma ngalo baba uthandana silungise ngomtshela akuyena. Uyahlanya sangana. Uyagula lo. Anginaso isikhathi sobelana naye. Ngamtshela ngathi mhlaza lihlukana sesibanga into sayibanga. Waqala waphika ngithi elokhu ephike ngingisilimo. Usajika manje usezenkamile isihluthu sizoncenga. Sengihamba nekhathi manje. Kodwa makho Hamba nabe ikhathi. cha nomlisa ngiyabona yimi Fanele ba. akufanele yimi into Ngake ngilunge vele mina nawe sasidalele. lutho ngisikhuluma iphutha sikazi. Mhlambe uba Ubhuti. uyazi naye yimi wayehlela ukama lesihluthu. Mina ngiyakhumbula yabona ukuthi ngizama ukukama namuntu. Manje ngisakudinga manje. Lutho ngeke kusalunga. Umile emazwini akho uthi ngeke kusenzele. Uyazi nje naye. Yini Awudingi isikhathi sokucabanga. Angisidingi ngisho usidinga. Yini into ehlambe kufanele ayenze ukuthi nize nibe right nobathu? Hayi ngisho engenzanga lutho. Ube umlomo uyathenga ibhanoyi, lo mlomo wakho lo walithenga ibhanoyi kimi. Hayi manje akakhohlwa. cha manje sengizokwenza ngeke ngisakhuluma lutho. Angisho nje ngisho ngaguqa ngisho ngenzani mina nje ngiyagcina la ngiyagcina Nkosi yami. Futhi into ukuthi uzongibizela lana bingeke ilunge vele nje. Uzizwa kanjani mayikhuluma nje? Ezamhlungu. Usazomnikeza isikhathi mhlambe udedele nje ashaya umoya then mesulokhu ubuyela kuyena uphinde uyocela futhi. Ngilokhu ngincenga nje ngiphele manje. Yeah lokho ebangisicefe. Mina nginaso isikhathi. Ngilokhu ngincenga. Angithi wawuthi wena ngiyasabatha qhubeka ke wena kama isihluthu sakho hambe esontweni uphume kumina hambe esabathini uthathe uzoyithola intombi engconywana yabo. Washilo vele wathi naye uthanda yena isidako. Mina ngiyaphuza ke. Wena qhubeka nesonto lakho uhambisa abathini. Ngisengalungiseka mama. Lo muntu lena mina ngisolo ukuthi lezi dayi zenza nje mhlambe yizo lethini leqheshini ngaphansi. Mhlambe uboya igunda nje okuzolunga konke. Ukuthi mhlambe agcine yabo. Usibona na ukuthi mhlambe usukulungela ukuthi ungaba indoda.
Cha ngiyo nje ngisho indawo. Hawu suka ukhohlisa abangazi mina ngiyakwazi wena. Ngisho dark man. Ayikho nje into ezolungiseka. Nawe kodwa uyabona ukuthi ngisho saseyiyo le yansizwa uyithanda ngesiqaleni. Ya ngangiyithanda. Namhlanje angisayithandi. Angifuni nokuyibona nje phambi kwami. Yabo. Manje angifuni lokusikhuluma lento le nabo. Ngcono nje CCS lo muntu lo ayokuba ngisicefe. Yabo. Usenesicefe ngempela manje ngoba manje kumele lokho ngilandelela yabo. Yini eseyibona manje le eyamhlule last time. Sizoqala manje sizokhala. Cha ngisabona lokho engikubona eqaleni. Hayi awami ke amanzi inkosi yami siqhubekele phambili. Uma ngiqhubeka ngincane naqala kade ngiqala ukushayela ngokunenkani kanje. Ngiqhubeka ngincane. Mhlawumbe uzokubona lo mlisa wakho naye ukuthi Ungaziqhubeke nje unqenge. noma ngicela ngakini. Ngisho ngacela nje basho bathi le ndoda ehluthi le ize nenye shem. Kanti uyiphethe nami into mphathwa kubo. Babona nje ukuthi uhlobo lwapende. Wena uyona ngisho uphinde ungaphinda ngawe endlini. Wena nje ayi mina ekho nje into engayikhuluma nawe. Zora ngazuthi umile ezweni lakhe and afisa ukukushintsha. So it's fine singamdedela. Simkhululeni mama kodwa Okay. cela unganiblock mama. Ayikho into esizoxoxa lo mlisa. Cha manje sixoxa manje ungibona isikhathi siyashintsha. Asikho isidingo sokuthi uxoxe nami. Owakuhlanganisele kuphelile. Mhlawumbe ube sihlanganiswe ingane yawo. Ngabe ngiyakaliblock manje ngibonga ngoba ngazi futhi ngize ngimithe nje ngimithele wena bo. Ngwahle baba ngiyakhala ngiyithulisa. Wayengacabanga ngithina lokho. Ngaphandle kwakho phela. Bafika phela abanye baningi abafanele ngaphandle. Kahlahle. Baningi. Yabo. Ngangithulisa amadoda ngithulisa. Ngisho ukuthi mina bayabona ukuthi ngiyakhala base bengithulisa ke. Cha ngisenalo ukuthi ngiphinde ngithulise. Wona ufuna nje ukuthi sonke lesikhathi lesi ngazohlala nje engaka ama people outside. Hayi musudlela ngami. Mina nginasikhathi soba ngumsindo nje sithi thatha umuntu wakho lo ngifuna ukuhamba mina. Ngiyakuzwa ngiqangelela. Ngiyabonga kodwa nje isikhathi sinikeze zona ukuthi ufike la. Ngiyabonga ukusihlonipha kwakho ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nje. Ngiyacela nje ukuthi umkhulule. Unblock mashana. Yes, and uyamuzwa na ukuthi akazimisele kwasanhlobo. Ngibuyele emuva and uyamuzwa ukuthi uphukile kakhulu enhlizweni. Hayi ngamlimaza umntana abantu. So mase kuthiwa kuyenzeka uphinde uthole omunye umuntu wesifazane, iziphi izinto ongayiqikelela ukuthi awuphinde uzenze kuyena? Cha, ngokujola nje. Ngithola umuntu nje ngibambelele kuye lo muntu. Ngoba kufuneka ngenze iphutha. Ngamenzela imlingo. Ngiyabona ukuthi akaxoxa. Ngakaxoli. Angazi ngithini. Kodwa uzozama ukuncela yolehlisa iphupho. Okay. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngazi ukuthi ngagcina sekulungile ngelinye ilanga. Mbuke lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani and usisi uvelo watshengisa nje ukuthi lalela mina ngizingeni mina anginanga lapho nje. Noma kuthiwa kanjani angibuyele emuva ngebayisi la ngikhona njengamanje shuthi lokho kungibonisile ukuthi shuthi waphuka kakhulu enhlizweni kuyikona ukuthi akanawo amandla ukuthi angakubonisa because udla phambi kwethu abantu angabajwayele. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, like, share mina ngithina kakhulu. Bye. The Black Life TV.